Uzosibulala. Nami ngowakaNgwenya. Ubamncane esimsebenzelayo. But ngizenza iplan, angikwazi ukuthi ngingabulalisa igazi lami. Ngizenza iplan. Bekumele bavele namhlanje ngiyophumula, but ngizenza sure ukuthi nigadwa yimina. But ukukhumula kwami la, ungakulinge uyithi vu lento, because wayithi vu, ubaba lo connected, amaphoyisa uwaphethe, umthetho nje uphethe ngesandla. So if ungakhuluma ukuthi uzama ukumbophisa, siza kuthungatha sikubulale, and ke manje ngizabe sengiphoqeleka nami ukuthi ngikubulale. So kuphuma kwakho la, into eyenzeke la awuyibonanga, uyoqhubeka nempilo yakho, but uzigade. Next time ungaphinde usondele ebantwini ongabazi, noma ngathi abaku-offera ini, ungasondele ebantwini ongabazi. Ebusuku nangempela lo mjida afika ngiqaqe lona, angiqaqe, angigaye iy'mpahla zami, athi ngigqoke, abe sangitshela ukuthi uzangikhipha nge-back door, angivulela igate elingemuva. Ukuphuma kwami ngibaleke ngingabheki nangemuva, angazi lutho, angibonanga lutho. Wenza njalo ngempela, wangikhipha, ngabalekela ukuzephula. Ngangithi ngizohlanya because angikaze ngayibona into enjeyana, angikaze ngambona umuntu elimele isihluku esinjeyana, ngikaze ngambona umuntu engenanhloko. Kungithathe isikhathi eside, it's been 10 years, no, it's 11 years, unyaka wesi-12 lo njengoba sengiba nesibindi sokuthi ngizoyikhuluma la e-channelini. Angikwazi ukuthi ngingatshela umuntu face to face kanje. Yangidla mihla namalanga because kunomjitha engamshiya ngaphakathi and obviously bambulala. Kanginalo ithuba lokuthi ngiye emaphoyiseni ngiwatshele, maybe amsave lo mjitha loyana, but ngenxa yendlela engiyale ngayo lo mjitha, ngehluleka nami ngasabela impilo yami. Bafethu, usani ukuthanda utshwala nize niphuze nabantu eningabazi nikhululeke. Mantombazana, hlukanani ukuya emaklabhini ningenamali, nifuna ukuthengelwa amadoda utshwala, nizofa kabuhlungu. Baningi abafile, maningi amantombazana adukile ebulawa abantu. Ngiyasola ukuthi lo muntu wayithwele because indlela ababekhishwe izicubu ngayo laba bantu labaya, obviously babecwile usethwalo. Kaniphephe, phephani bafowethu, phephani bodadewethu, kubi la emhlabeni, ukuthwala kubaqedile abantu. Ngiyabonga, siyabonga, danko.